Madunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi yevangeli njengoba lilotshwe uJohannes chapter 14. Mhlambe into yokuqala ebengifisa ukuyibheka amazwi kaJesu uma ethi inhliziyo zenu mayingakhathazeki. Kukho konke osekwenzekile, kukho konke esedlule kona, kubo bonke ubuhlungu esenibuzwile, mhlambe namhlanje uNkulunkulu ubefisa ukuthi inhliziyo zenu mayingesabi. Ukushona komuntu kuhlezi kuletha ubuhlungu benhliziyo. Kwesinye isikhathi siyayibuza ukuthi kwakwenze njani, kungani kwenzeka kumina. Kwesinye isikhathi siba novalo, siyathukuthela, siba nokwesaba. Kwesinye isikhathi nathi uqobo lwethu siyayibuza, akukho nebengakwenza ukuba ngishintshe isimo, akukho nebengakwenza ukuba ngimvikele. Kodwa namhlanje izwi lenduduzo lithi inhliziyo zenu mazibe nokuthula. Khona lo mhlabelele enguthandayo othi thula moya wami. Noma izinto zibukhuni, noma izinto zingayenzi sense, noma izinto nesimo singamkeleki, kodwa mhlawumbe inkonzo esibizelwa kuyona ukuthi Nkosi salusuthulisa umphefumulo wami. Izwi lesibili elingithintayo, niyakholwa uNkulunkulu, kholwani nakumina. Ukushona komuntu akaze kwaba yinto ejwayelekile. Ukushona komuntu akaze kwaba inkonzo esingayivuma. Kodwa ukushona komuntu uma sazana neNkosi uJesu, siba nalo ithemba lokuthi lesi akusona isiphetho sempilo yakhe. Igama lesibili asinika lona uNkulunkulu elithi masikholwe uyena. Lento inkumbuza sisebancane uma umuntu omdala ezokuthuma sekusebusuku athi mntanami hamba uye lapha, uthi wena ngiyesaba, athi kuwena khululeka
ngizomalana ngikubheke. Iningi lethu lalikholelwa lokho. Wawuthi bumemeza umuzwe seshoqala athi ungesabi ngikhona. Uma wawuhlala endaweni esemakhaya la ugesi ungekho khona sasisho lesalukwazi kodwa sasihlele emlilweni sikhuzela inkuni sithi khuleka ngiyakubona kodwa eqinisweni wayihlele endlini. Kodwa lelo lizwi elithi khululeka ngiyakubona lalisikeza ithemba. Namhlanje lenkonzo esingena kuyona inkonzo yokuthi khululeka indaba seyiyalunga. Ngithi masibeka ibani sikhanyisa ebese kuvuka kumina ukuthi saze sayikhuluma ibani indaba empilweni zabanye abantu. Kuyavuka kumina lenkonzo nokubaluleka ukuphakamisa izibani. Uthi ngelinye ilanga omunye osahamba emhlabeni uma efika lensizwa ifika komunye ithi sibanibani angiyiboni indlela la ngikhona sekumnyama. Ethi biqoqwa le ndaba ebese phakanyiselwa amamisa akhanyiselwe ibani. Ayiphelanga insuku eziyisikhombisa yabe sibuya lensizwa yathi sekuyaqala ukukhanya sengiyabona la ngiyakhona. Enye insizwa eyake yangithinta indaba yayo lensizwa yayisishone sekuphele isikhathi eside impela. Kuthe sekuphela iminyaka yaqhamuka lensizwa ijulukile ebese ivela ameyibuza omunye kwenze njani athi mntaka baba athi bengihamba umqansi omude kodwa manje bengizosho ukuthi indlela seyiphelile sengize ngafika. Kumina lenkonzo ibalekile. Inkonzo la sibakhanyisela khona. Inkonzo la sibanxusela khona. Inkonzo la sibahlanganisa khona. Okusihlulile ukwenza thina ngobuntu bethu uNkulunkulu ngomusa wakhe uyasenzela. Okuhlulile thina ukwenza ngenxa yobuthakathaka bethu kodwa uNkulunkulu ngalelinisa nangalezi zibani namhlanje sithi makabakhanyisele ingunaphakade. Konzo yesithathu engithintayo uthi uJesu emzini kaBaba kunezindlu eziningi. Kuyavuka kumina ukuba namhlanje lenkonzo esiyenzayo hleze bekuyinkonzo yokuthi mabalale baphumule. Ikakhulukazi laba abaduka esingazanga kwenzakalani abashona abaze babuya ngamaphupho abashona sicabene abashona bengangena ekhaya abahamba ngesandla somuntu. Sithi namhlanje ukhona osithembisa ikhaya ogama lakhe linguNkulunkulu. Sithi namhlanje ehlulekile ubanikeza ikhaya mabalithole kuNkulunkulu. Ehlulekile ubanaka mabathole induduzo uJehova. Kodwa futhi kuyavuka kumina kulaba abathe ngokulala kwabo maqedane baduba ikhaya. Kulaba ethe ngokulala kwabo kanti bazoganga abantu kudlalwe ngenhlabathi baphendulwe babe yisitha phakathi kwekhaya. Ngale nkonzo siyababuyisa sithi abantwana benu laba. Ngale nkonzo siyababuyisa sithi imizi yenu lena. Ngale nkonzo siyababuyisa sithi umkhonto awukwazi ukugwaza ekhaya. Ngale nkonzo ithandwa zami ngifisa
ukuba laba abalala beshone ngekhali sabafumbathisa, sabagcoba imithi, sabaphathisa inhlamvu nemimese. Namhlanje sithi khumu, siyanikhumuza, siyaniphumuza, siyayithatha ikhali kunina, sifuna ukunibambisa ukukhanya kukaKristu. Uthi namhlanje uNkulunkulu wethu, la ngiyakhona indawo sengiyilungisile. Kumina kuyavuka ukuthi icala selikhokhiwe, isikweletu asekho. Namhlanje ngifisa ukuthi kulaba ababambe izinto abangafuni inqubekela phambili phakathi kwekhaya ngenxa yezikweletu, ngithi leli misa elingcwele malikhokhe zonke izikweletu, kube khona inqubekela phambili empilweni yabantwana nomndeni. Ekugcineni kunezwi elingithintayo, uthi uJesu, mina ngiyindlela neqiniso nokukhanya nokuphila. Namhlanje bengifisa ukuthi kuzo zonke izidalwa esikhulekelayo, abakholwayo nabangakholwa, ngicela namhlanje bavume umvumo ukholo, bavume uKristu, bavume ukubhabhadiswa kabusha, bavume ukwenziwa izidalwa ezintsha, bavume ukuthethelelwa amacala abo, khona ngelinye ilanga siyohlala nabo sibuse kanye neNkosi ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.